Tis Durban Network sila workshop kuthiwa isemastepisini right now ngino Bahuphe umfowethu Mkhize namhlanje insizwa kithi ulontshe elinye album uzobathela induku futhi imini kokho mnumzane basona befaka mazabona isadle kokho la ufaniyeka kuba ubo abanye abantu bahuphe sise workshop abafikike laba makubheda bafika babebona ukuthi into kahle sanibonani Mkhize uzokhipha le album nje ubunesingazi se-album ekade liphumile lihambe kanjani la album? Hayi mfowethu kunemphumela emkhulu mfowethu eminye ngayiveza kweminye yezinto ezivelayo ukuthi yenzeni kwamanye ama-platform kodwa yenza umsebenzi omkhulu kakhulu esaqhubeka futhi nawo haleluya isaqhubeka futhi nawo isenza izinto ezibalekile ngitheke angingalindi ukuthi kuze into ibande akuthi kusamnandi ngiphinde ngiedube umnandi njengamanje ngine album entsha sizoyilontsha la ialbum esihloko sithi sizobalanda ngizolanda abami la owami kulonyaka kacaca avelo bani vele wonke umuntu kumele athandaze mina imini umuntu ofanele athandazwe manje ngiyalinga izulu kuzobelami mina ophethe i-line up mfethu sixoxele nge-line up insizwe eziningi ikhona lapha ePosteni ezizokusupporta zithi zima nawe kule album lakhe le but ngibe nenhlanhla enkulu kahle hle akuyona into yamanje njalo nginokuqaphela ukuthi mangenza imicimbi kunokusuka obhuti abadala engibahloniphayo abemkhakha eminingi ehlukene abathi bazongisupport kusho ukuthi ngizothi nje inhlonipho yami noma ukuthanda abantu noma ukuphila nabantu kuyangikhokhela mina ngiyangazi omunye umuntu kodwa mina mfowethu kuyangikhokhela ngoba ngiyabona ukuthi ayi kunabantu abasuka endaweni abanye ngibatshelanga ngoba ngisaba ukuthi ngiyazi uyizinga labo ukuthi kuyingozi kodwa basuka lapha athi umuntu ngiyakuyena lo mfana leyanto ngitshela ukuthi kusho ukuthi ngibalekile ezweni and ngizoqhubeka ngibathanda abantu ngoba kusho ukuthi mawubathanda abantu abanye abayithandi lento kodwa abanye bayayithanda mfowethu njengenjwayelo ama-launch wakho kuba ney'nkumbi zabantu nanamhlanje siyabona abantu bagcwele bazokusupporta kusho ukuthini hayi mfowethu lento isho ukuthi angiyikhiphi inzululwane ngoba abantu lapha indlebe zomuntu mina ukuthi angithi azimkhohlisi zimtshela iqiniso angeke nje nawe mfowethu ugqoke kahle kanje uthathe lento yakho le khavuyele ngesikhumba engasazisana uze nawo la uzo interviewer umuntu okwenzela into nawe engakuchaza ngiyacabanga ukuthi emsebenzini wakho kuhlangene nokuthi vele into engiyenzayo yinhle uyayithanda ukuthi noma usixoxisa uphinde ube nesikhathi sokuyolalela izingoma kusho ukuthi labantu babona bela nje basuke bezwa into yangempela baphinde bayizwa kumuntu abamsensayo ukuthi uyabathanda last question mhlawumbe wabaculi you are one of the few basho ngesingisi basho kanjalo okwazi uku-interacta nabantu bakhe ungabasaba abantu bakho ube phakathi nabo uxoxe nabo ushuthe nabo uhleke nabo kwenziwa ukuthatha phi ngoba kuncane abantu abaningi bayabacashela abantu bakho iqala ekhaya mfowethu Leon ekhaya nje uma uzozikhulisa wena uneplate lakho wedwa wena ekhaya uneroom lakho wedwa wena unengubo zakho wedwa zokugqoka leyo nto uzoyi-apply ngisho nakubantu uzokwazi nje wena ukuthi wena uwena kana ayikho ngawe mina ngikhulele ekhaya sabafana sibaningi sigqokelana siphilelana sixabana sikwazi ukubuyisana leyo nto ngase ngiyayithatha ngase ngithi ake ngi-apply le nto yokuba umndeni kubantu bami ngakho wami umndeni namanje umndeni wami mina owabantu-ke manje yingakho ngikwazi ukuphila ngathatha le nto yokuphila nabantu ngayokhombisa ukuthi ukuduma noma ukuba nento oyenzayo eyaziwa abantu akusho ukuthi sungcono kunabanye abantu kusho ukuthi kunesiphiwo naso kodwa uyena uNkulunkulu wabo so labantu bayabona ukuthi angizenzi uNkulunkulu wabo kodwa ngizenza omunye wabo behluko bese kuba ukuthi kunento engiyimbathisiwe ngaba-understandisa ukuthi kunento engiyimbethe kodwa kahle hle ngale kwesembatho leso khona mina khona bona siy'ngane zandawonye yingakho ubona kugcwele kanje lana akuwona umlingo kahle hayi mfethu angithakathi angihamba inyanga angithwele awuyanga umhlaba uyalinga hayi nhlobo yabo nje ubuqoka nawe nje uyazizwa nawe awusindeki nabantu abadlula lana nje bakhululekile ile nto yokuthi engikwenzayo okuthandwa uNkulunkulu nedlozi lami nami nabantu ngale kwalokho akukho kunye
last question, abantu abaningi bakubiza ngoMichael Jackson wase South Coast ngoba hayi cha estage awulenzi iphutha. Ngeke ngikwazi ukudlala ngabantu mfethu. Abantu lapho. Abantu abadlali abanye bakujikela ngamakhanda. Phihlile. Yabo kabuhlungu kabi. Usuke sowudlala ngabo ke lapho. Kwesi isikhathi abanye nje uthi ucula bebethi kanje khona into enziwa kanje kuthiwe phuma. Yabona enye into futhi kumuntu akazimisele. Mina mase ngise stage angisiyena usibusiso ngubahuphe ubahuphe ke legama lesibahuphe ngiyalihlonipha ngisho kuthiwa ngiyagula fele kubone bona ukuthi ngiyagula mina fele ngikhohlwe leyo nto uma ngise stage angizazi ungathi mangise stage uze ngokuthi uyangazi noma wasekhaya angazi umuntu ngoba kunento engembathayo leyo nto ixebuka uma sengiphumile mase ngiphumile cha ngumuntu nje kodwa mase ngise stage yima bafayazana ngisho kuthiwa uyigida ngoma lami angikwazi ngoba ungeze into engayiboni kahle sixabana khona lapho ngoba awusalwi nami ulwa nalo umnini walento Mfowethu. injalo nje Sibonga isikhathi sakho ngane. haleluya Nawo umbuzo wokugcina. Siyabona ama-artist asenamashow awo ama-festival. Singabona ngawo usuhost show yakho ngalo. ngiyathanda bafethu nginesiqiniseko esithi kulonyaka izoba khona kuukuthi ke angizijahi izinto angifuni ukwenza into ngoba ngibona omunye umuntu ngiyathanda impela ngifuna ukuvuma phambi kwenu futhi ngiyakuzama lokho kodwa ngizotetela uNkulunkulu nezithunywa nami engayiphiwe zingilekelele ngiyenze ngoba angifuni mangenza into ibonakala engazokuthi iyaxeka mangenza into ngifuna ngisho nje mina ngisalwa ngisawumfana ngisashaya ngenqindi angifuni sami sibhekela siye emoyeni ngifuna yasiye straight enyameni ngisho kade ngidlala induku ngangathandi induku yami ishaya ihawo ngangithanda yoshaya inyama namanje ubona ngingatatazeli nje ngoba ngifuna amasengenza ngenza into ezokwenza nina ningilandele Mfowethu. amen Qedile.